We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngangena emshadweni ngenxa yendlala. Ekhaya besihlala kuyimi nomama kanye nobhuti wami omncane. Ubaba wahlukana nomama, ubhuti wami enonyaka ezelwe. Isimo esikhule ngaphansi kwaso besingesihle neze. Umama bekathengisa esikoleni kanti futhi bekasizwa nayimali yegrant. Ubaba yena vele soloko ahlukana nomama asiphindanga sambona kuze kube yinamhlanje. Ngikhulile ke ngafunda ngaze ngafika ka grade 12 kodwa angiwuphasanga. Ngenxa yokubona isimo besiphila ngaphansi kwaso, ngathatha isinqumo sokuthi kunokuthi ngibuyele esikolweni, akungcono ngiyofuna umsebenzi ngizokhona ukusiza umama ekhaya. Nangempela ngenza ama-CV ngahamba ngifaka ezitolo edolobheni. uNkulunkulu emuhle njalo wangibusisa ngetoho kwenye yezitolo ezinkulu la Mzansi. Ngajabula kakhulu ngoba sengizosiza ekhaya. Ngabona amaphupho ami afezeka. Ngasebenza kuso lesitolo cishe iminyaka emithathu. Kumnandi nje kungenankinga. Nasekhaya futhi sesiphila ngconywana kunakuqala. Kuthe nje ngonyaka wesine kwashintshwa umphathi. Lo mphathi omusha bekangasiphathi kahle neze singabasebenzi. Kangangokuthi abanye esasisebenza nabo baze bayeka umsebenzi. Mina ngazama ukubekezela ngoba phela ngiyasazi isimo sasekhaya. Kanti futhi angifundile. Ngangibona nje ukuthi mangiyeka la ngizoyapi. Kwathi nje ngelinye ilanga ngisemsebenzini. Ngikhumbula kahle ngalolo suku ngangiqeda ukusayina i-warning yokuthi ngifike late emsebenzini. Ngoba bekune-strike sama-taxi so bekunzima ukuthola i-transport ngalolo suku. Ngathi nje mangiqeda ukusayina leyo warning ngaya etoilet ngayokhala. Ngaqeda ngaziqoqa ngashona kuthili ngayosebenza. Ngathi nje ngisabhadalise abantu ababili kwaqhamuka omunye ubhuti. Wafike wangibingelela ngavuma ngaqhubeka ngasebenza. Wase ebuza ukuthi yini ngathi angikho right, ngiyagula yini noma bengikhala na. Ngathi cha ngi-right. Wayesebuza ukuthi ngiphuma ngobani ilunch, ucela ukungithengela. Ngamtshela ke wayesethi ucela inamba yami, ngamnika nje ngokunganaki. Lo bhuti wayengokufika la eMzansi, wayedabuka kwenye yamazwe ase-Afrika. Nangempela sashaya isikhathi selunch. Sengilibele nokuthi kukhona umuntu engimnike inamba yami. Ngezwe nje ngocingo kufona inamba engangingayazi. Ngayiphendula, wazichaza ke lo muntu washo ukuthi ilo bhuti ongithembise ilunch. Wathi ucela ngize la kapake khona. Nangempela ngaya, mangifika kuye wathi ngoba akazi ngithandani, ucela ukunginika imali ngiyozithengela into yokudla. Wakhipha imali engango-1,000 rand. Ngamangala ukuthi hayibo imali engaka. Ngathi cha iningi le mali
for ilunch ngicela ukuthatha u200 kuphela. Wathi yena ucela ngiyithathe yonke sekuzoba yilunch yami yeviki lonke. Ngayithatha ke wayesethi ucela ukungibona mangishayisa. Ngavuma kodwa ngaphakathi ngaba nje nokuthi lo uzongitshontsha angeke nje aphinde angibone. Nangempela ngahamba ngayozithengela into yokudla enye ngayo ngathenga izinto esishoda ngazo ekhaya. Kwathi makuphela ilunch ngabuyela emsebenzini. Ngafike ngaxoxela omunye umngani wami ebengisebenza naye. Ngamtshela nokuthi lo muntu ucela ukungibona mangishayisa. Ngivumile kuye kodwa into engeke yenzeke leyo. Umngani wathi cha, angivume angibone mhlambe uzosikhapha emakhaya ngoba phela ngiyasazi isimo samatekisi. Wathi nje angingakhathazeki ngoba phela sobe sihamba sobabili angeke nje aze asenze lutho. Phela vele mina nomngani wami sasibuya esigodini esisodwa. Ngavuma ke kwashaya isikhathi sokushayisa wafona vele lo bhuti. Wathi angize la esihlangene khona emini. Sahamba nomngani ngafike ngangena emotweni ngamchazela ukuthi ngihamba nomngani futhi sisayozama ukuthola itransport. Khumbula phela besingakakhulumi indaba yokuthi uzongihambisa ekhaya. Wathi yena akunankinga angasihambisa emakhaya angitshele umngani angene emotweni. Sathi nje sesihamba wathi ucela sindlule eKFC asithengele ukudla. Uzosithengela amabhakede sobabili sizokwazi ukufike sidle nemndeni yethu. Hayibo, angiyazi ke into enjena ngiqala ukuyibona. Lo muntu emini ungiphe R1000 manje uzothengela imindeni yethu ukudla. Nangempela ke athengwa lawo mabhakede. Sahamba safike sashiya umngani wami wase ukhapha mina. Wangitshela ke ukuthi ungithandile kanti futhi yena ukhathele ukudlala sakafuna unkosikazi. Ubhuti lo kwaphela inyanga ngiloku ngingakavumi ukuthi sithandane ngoba ngiyabasaba abantu bangaphandle. Kodwa wayengapheli umoya. Wayengilanda ekhaya angise emsebenzini, aphinde angilande emsebenzini angise ekhaya nsuku zonke. Nemali wayengipha. Uma ngibala nje imali owayesengiphe yona ngaleyo nyaka iyafika na ku10,000. Ngagcina ngivuma ke ukuthi sithandane ngoba phela ngiyabona ukuthi ukusaba kwami angeke kungisize. Phela lo muntu uyangithanda kanti futhi unesineke. Soloku ngaqala ukuthandana angikaze ngithole indoda enginakekela ngalendlela. Akuphelanga ngisho nezinyanga ezimbili sithandana. Wathi angiyeke emsebenzini yena uzonginika le mali engiyiholayo. Ngabona kahle ukuthi le ndoda ngiyilethelwe abakithi. Ngavele ngakhumbula mhla ngiqala ukumbona ukuthi ngangiqeda ukukhala ngikhaliswa yiwo lo msebenzi. Nangempela ngawuyeka ke umsebenzi. Wasigcina futhi isithembiso sakhe. Wayengalenzi iphutha. Njalo ngelanga lami lokuhola
wayeyifaka le mali bengiyihola iphindaphindiwe kathathu. Phela emsebenzini bengihola ngeviki. So uyacabanga-ke leyo mali ngiyithola njalo ngeviki seyiphindaphindiwe ukuthi beyiningi kangakanani. Sashintsha kahle kakhulu isimo sami nasekhaya. Beyimnandi nje impilo, sithandana nale ndoda, ingenzela konke engikudingayo. Kodwa ngaphakathi beyinganginiki ukuthula lento yokuthi ungowokufika lo muntu eMzansi. So ngingasho nje ngithi benginganalo kahle uthando lwakhe. Kodwa ngenxa yezinto wayengenzela zona kwaba nzima ukuthi ngimyeke. Umama yena wayengenankinga, wayethi nje yena uyangiseka kuko konke. Uma ngibona ukuthi angikhoni ngimlahle. Kanti futhi uma ngifuna ukuqhubeka nalapho futhi kulungile. Kwathi nje sekuzophela unyaka sithandana, wacela umshado lo bhuti. Yilapho engabona khona ukuthi cha, ngibusisiwe ngempela. Ngavuma ke ngoba ayikho into embi eyenzekayo kubudlelwane bethu engingathi ingangenza nginqabe umshado. Nangempela kwenziwa wonke amalungiselelo, bafika nabakubo, ngisho umama wakhe imbala. Kwashadwa ke nje kwaba mnandi, konke kwahamba kahle. Ngonyaka wokuqala emshadweni wami kwakumnandi kakhulu. Ngathengelwa ngisho nemoto. Ngaphiwa nemali yokuthi ngiyokwakha ekhaya. Nobhuti wami omncane wakhishwa esikolweni sasemakhaya wayofundiswa esikolweni sasedolobheni. Ngangenzelwa yonke into engiyifunayo. Ngithengelwa amafoni abizayo, ngigqoka izimpahla ezibizayo, ngikhishwa ngiyiswa kuma-holidays. Kwathi nje ngonyaka wesibili zaqala izinto zabheda emshadweni wami. Waqala manje umyeni wami wangijolela. Ngathi ngisabheke lokho, waqala manje wangasalali endlini. Ngathi ngisabheke lokho, waqala manje wangibeka isandla. Hayibo, kwavele nje kwaba kuningi ngesikhathi esincane. Khona lapho ngagula. Ngathi ngiyocheka kwadokotela, ngathola ukuthi ngikhulelwe. Ngathi nje mangizwa lezi ndaba, ngaxoxela uma. Wathi uma kusho ukuthi besixatshaniswa yiso isisu, vele kuyenzeka. Ngezwa lamagama kaMama, ngaba nokukhululeka kancane ngoba phela sengiyazi inkinga beyenza umshado wami ukuthi ungasabi mnandi. Umyeni wami naye wajabula kakhulu mayethola ukuthi ngikhulelwe, ngoba naye bekuzoba ingane yakhe yokuqala. Wathembisa futhi ukuthi uzokwenza kangcono. Wazama yena ukuziphatha kahle izinyanga nje ezimbalwa. Kwathi nje sengino-5 months waqala phansi futhi. Kulokhu ke wayengasangibeki isandla, bese angihlukumeza ngamagama. Ayikho inhlamba bekangangibizi ngayo. Asho nokusho ukuthi wangithola ngihlupheka ngiyinto nje. Angitshela ngendlela engiyisilima ngakhona. Akazi nokuthi wayengishadelani. Kwase kuphela ngisho iweekend angabuyile ekhaya. Kwathi nje ngenye iweekend enze lezi zinto zakhe zokungabuyi ekhaya. Ngahlaselwa ukugula. Ngathi ngiyamfonela ifoni yakhe ayingeni.
Ngahamba ngaya ka-doctor, bafike bangithumela esibhedlela. Mangifika esibhedlela ngathola ukuthi isisu sichithekile. Angikaze ngikhale kanjena. Azange ngize ngimfonele. Ngahlala esibhedlela izinsuku ezimbili, bangikhipha ngosuku lwesithathu. Ngahamba ngaya endlini, ngamthola ekhona. Wangibuza ukuthi ngibuyaphi ngoba sekaze ubuya nasekhaya. Ngamtshela ukuthi ngibuyaphi futhi nengane ayisekho. Wavele wakhala waxolisa. Ngabe ngipaka izimpahla zami ngibuyela ekhaya. Ngamshiya kanjalo. Mangifika ekhaya ngachazela umama isimo. Wathi umama kuzomela siyingcwabe ingane ngoba bese kungumuntu. Nangempela sayingcwaba ingane. Kwandlula nje izinyanga salungisa izinto nomyeni wami. Ngabuyela emzini wami. Ngoba ngase ngibona ngathi usekhulile, useshintshile. Kanti lutho. Waqala phansi. Wayesenza okundlulele-ke kuloko. Wayesengicontrola, angafuni ngikhulume namuntu. Ngisho umama imbala. Angafuni ngisho ngiphume endlini. Engithuka nsuku zonke. Angazi bengishaywa kayingakhi ngeviki. Khona lapho ngathola ukuthi ngikhulelwe futhi. Yilapho-ke la ngathatha khona isinqumo sokuthi ngiyaphuma kulomshado. Ngasifunda isifundo ngengane yami yokuqala. Ngathi nje ngale yesibili ngiyala ngayo. Ngahamba ngabuyela ekhaya. Wazama ukungincenga, wayeselala esangweni lasekhaya nsuku zonke. Kwaze kwafika ngisho umama wakhe azongincenga. Ngathi nje lutho angibuyeli lapho. Sekuphele iminyaka emithathu ngabuya emshadweni. Ingane yami iyaphila futhi iyakhula. Ngicela nje ukuthi kubantu besifazane la ngaphandle bangahlali emshadweni abahlukumezekayo kuwo. Kuyaphileka ngaphandle komshado. Umuntu okuthandayo angeke akuzwise ubuhlungu. Ngiyabonga sisi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Saqela usitshela ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.